Itholane phezulu ngamazwi namhlanje enkantolo ephakeme yaseThekwini ngesikhathi umshushisi epheka ngemibuzo owayengumholi wophiko lentsha yeqembu MK Party uBonginkosi Khanyile. UKhanyile ubhekene namacala okuphehla izibhelu zango-2021 KwaZulu-Natal. Ukhombisa okunengwe enkantolo namhlanje uBonginkosi Khanyile ekuqaleni kwesigcawu khathetshela umshushisi ukuthi akawenzi kahle umsebenzi wakhe. During a bail application, you never discussed the videos. In fact, the court was very clear and explicit with you that some of the matters you are bombarding the court with must be exhausted during the trial, and you behaved that time, unlike now. UKhanyile usolo umshushisi ngokwenza umathanda enkantolo ngoba nakho sekusondele isikhathi sokuthi athathe umhlala phansi. Now you are busy arguing with the magistrate. I don't know if it's because we are retiring on Friday or what. But really, I am not happy about your conduct, especially as a professional. Umshushisi usolo uKhanyile ngokuzama ukwenza sengathi umfanekiso wevideo ongomhla ziyi-10 kuNtulikazi ongenamthelela ekuphehleni ibhelu ezaqubuka. And that the only reason that you are trying to shift the date of that video is because of the evidence of Governor that on the 10th of July, the situation in Durban particularly was at its worst. UKhanyile usaphika namanje ukuthi waphehla udweshu olwasusa izibhelu ngo-2021. Icala liyaqhubeka. Kusenjalo eGauteng enkantolo ephakeme yasePitoli kuphakama amaphaphu ngesikhathi ubufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMakhosonke Zungu esola umbuso ngokufuna ukumfaka amagama emlonyeni mayelana nemibuzo ngolungisani Ndwandwe ohlobene nomsolwa wesihlanu ngokuxhumana kwakhe nabanye abasolwa kuleli cala. Ngicela ukubuya lapha baSibanda. Ngicela nje ngathi ngiyakudelela mhlawumbe. Mina ngoba ngila ngisuka emsebenzini ngicelile emsebenzini. Le case bayilalela. So angifuni ukuzongiqambisa amanga le court. uZandile Mshololo ongummeli womsolwa wesihlanu uFiso Kuhle Ntuli naye uzwakalise ukungenami kwakhe mayelana nendlela ombuso obukade upheka ngayo uMakhosonke Zungu ngemibuzo namhlanje. My lord, the question is unfair to the witness to concede to what the state is asking the witness to concede, that the witness, that the Lungisani has a common contact with accused 1, 2, 3, and 4, whereas the witness, my lord, has responded to say, I have no knowledge of that contact. Kube nempikiswano mayelana neinombolo zocingo lukaMakhosonke Zungu njengoba kusolakala ukuthi umhlaziyi weingcingo wabhala inombolo okungezona encwadini yamaphoyisa efungelwe. uZungu ubelokhu eyitshele njalo enkantolo ukuthi akazi lutho mayelana nemibuzo yombuso. Angikwazi ukuvumelana nawe ngento engingayazi. November 2019 falls within the fourth quarter of the year. Angikuphikisi ukuthi uwela ku-fourth quarter of the year, but ngiphikisa ukuthi ngeke ngivumelane nawe ngento engingayazi. uMakhosonke Zungu ungufakazi kaSibiya wesithathu kanti uyaphika ukuthi wayekhona ehostela laseFosloras ngesikhathi kuhlelwa ukubulawa kukaSenzo Meyiwa. Icala liyaqhubeka.